Hey, ake sibone ozakwethu asebephumelele iventure lese-private school. Iventure lese-private school. Ngiphume emngcwabeni. Ebe khona ingane esake sayithengela umbhede sayithi ebinkulu. Isidlulile ade siyobeka yona. Mfowethu siyabonga. Ngiyabona ngiyamtshela ngithi ayinanga ungonyedlula. Sibuye emngcwabeni. Ibhakede sibona. Hayibo ibhakede khona hawu. Noma ngabe kuthiwa yikho iventure se-private school le. Mana-ke, siphi speed point? Madoda, le ngane lengisebenzana. Welokhuza. Iventure se-private school. Awucifize lapha ngane yami, cifize sibonga ukuthi kuyavuleka yini. Hello zakwethu. Yilabo sisa sebephumelele laba. Uhamba ngeventure yase-private school. Uyabona labo Durban Boys. Yilabo abafunda Durban Boys laba. Better leave. But it's fine. Zokunika inamba. Kufanele senze inamba vele siyifake. Yes. Inamba. Ngoba lapho khona 100 kuphela. Manje bese hawu inkulu kakhulu. Hawu. Hey. Hawu ongibizanga okusewulo. Ngabe lo ngempela. Lo mpompi. Uhola kangaka kuyivuma FM. Sakonke. Ulethe kodwa ngwenye ilento Siyabonga kakhulu. Bonga thina. Siyabonga. Ngizomthumela lento yasizokwazi ukuyenza later. Yes, siyabonga kakhulu umsebenzi wakho. Thank you so much. Siyabonga kakhulu bafethu. Lezi zinto azidingi ukuthi uze uhlangane nabantu abawu5 million. Azidingi uhulumeni, idinga nje umuntu oyedwa ohlala yabona ukuthi ngoba sonke la siphuma khona. Mfowethu yazi into esiyibonile kade sikhuluma ngayo izolo. Kuyizolo ngane yami sithi thina uNkulunkulu asinika ibudget. uNkulunkulu mayekuthuma akunikeza ibudget. Yena uzobhekelela la unyathele khona wanyathela khona kuphela uthi hambe ukwenza. Uyazi mfowethu ayikho into engenzeki njengoba sivele sathi asivele sathi risk sakhe izindlu eziwu3 semthani. Mfowethu kuyenzeka. Kodwa ayikho ibudget. Uthi nebudget mase siyifuna uNkulunkulu uyasinika senze. So ibalekile ngalezi zinto singayenza i-gratification. Yes. Na ukuyijabulisa wena ukuthi yes. lento isithinda wena ngaphakathi. Yes. Ngithi abantu abazi uma wahlala ngivavuma wahlala ngala ukwazi ukubona inkomo enkulu ubone ukuthi osekusile. Ukubona leyo nto. Ngitshela umfundisi namhlanje la sisuka ngathi bafowethu awuthatha usuku uvakashele umndeni ohluphekile ungakuphathi ukudla. Uyihlalele nje nawe kushonela. Ukudla mawukuphethe ubaphathele ukudla ungakukhiphe emotweni bengakuphekeli. Bona bephila impilo yabo everyday uyizwe no one day. Senze tourism ye poverty. La sobona khona ukuthi igap ingakanani. That's the biggest problem ukuthi abantu lapha eKuthekweni abayi-understand ukuthi umuntu yazi ngibanga nemali yokudla for 2 days. Kusho ukuthi lento esiyibona kudala uthatha isikhopho faka amanzi bese uyasidla bese esikoleni usikhame usivome kanje kunenashukela ushukela ungeke uyibambe kanje wabuya kusekhona mawukafica umfweni serigezile ibhodi sulimele uma ngaba amathanga lawa angathiwa ensimini abe kwenza ijingi noma inqeke ukugile wena ila sibuya khona manje lento uthi mawufika mfowethu uthi njela ingane ithi angiyazi phela ilek lezikhuluma ngelek uthi eziko uthi hayi lo akaze kubaswe la for the last 5 days aze kubaswe uma-ke kwabaswa lama uthi iyakutshela ukuthi uzokutshela ukuthi bengingaphekiwe uphuthu la intuthu yakhona umlotha wakhona uyakutshela ibango lami ukuthi ngisho la bebasela ukukhanyisa hayi ukupheka beningeke livuthe uphuthu ngalomlotha ufike nje na uthi ekhaya ubonga ukuthi ayikonakele hayi ubuka izindlu ungayibuki izindlu ubeke into yokugcina ila sinamba kodwa mawuthe nje isandla uthi ayilomlotha ola kini uma sekuphela usawoti sesephelile ngoba into yokugcina ephelayo ekhaya usawoti abawaphela lokho siphelile. I think mina mhlambe yonke ekufanele even finance amasemina because sinana lama spaces sonke mhlawumbe nathi akufanele senze amasemina ngicela umchallenge uyavilapha siyenze na sizoyixoxa kanje
ibe online siyixoxa kanje, noma kwi-channel yakhe noma kweyami siyixoxe kanje, noma si-interview sobabili siyixoxe ngoba thina uyayizi ukuthi iyahlangana. Yazi ukuthi ibaluleke ngani leyo nto ngene, ibaluleke because unfortunately I think inkululeko yenza abantu almost aseyisonke support ukuthi umuntu omnyama as much as ekwazi ukubona, but usaphila almost the same life ayiphila provided akekho kwi-space esenza akwazi ukuthola umehluko empilweni yakhe. So if singakwazi ukwenza leyo nto understand ukuthi whatever okwenzayo awuzenzeli wena. If kuwukuthi mina ngivimba into eyenzayo ukuthi ngivimba abantu abawu-200 okufanele bakwazi ukushintsha impilo yabo, if uvimba umuntu oqasha abantu kusho ukuthi kahle kahle yayi-right leya nto yango-1970 something yayi-right ngoba noma ngaba mina ugesi asinandawo noma ngaba khona mungakhanyi for as long as abantu bedlile, and I think that's the biggest problem esingafuni uku-accepta ukuthi ukungabikho amathuba emisebenzi wabantu abamnyama. If noma esekhona decide ukuthi anikezwa ubani esingamkhokheli isivala abantu, ngitshela into eyodwa ukuthi khona imindeni engenandaba ukuthi fanele lingadlili, nabantu abasuke beqashiwe lo 3000 umuntu osiza kwakhe endlini, kunabantu abawu-510 abasizayo, nabantu kufanele ngabe seyakhuluma society yini yenza ubugebengu kangaka. Uyazi mfowethu kulelo okhuluma ngalo ngiyakhuluma indaba ye-tax sebefuna sihambe bathi asihambe manje kodwa asithi bevuma phela kuyivuma kusetshenziswa isikhathi mina bengifuna ukuthi nje ngoba i-quantum u-driver tax i-quantum ngazathi londa abantu abawu-7, 1 udrive, 2 umnikazi wemoto, 3 ilo washayo ukhondathi, bese kuba umama lo dayisayo erenki, umama odayisa erenki lo faka upetrol. Singabale osayitsheni nabo baphila kuli-quantum. Uyabona ukuthi bangakanani abantu abaphila kwi-quantum lilodwa. So umuva lona kusho ukuthi ubala yonke ngicela mfowethu umphushe ngiyamazi ubuya vilapha yakhona ama-ideas but nina ngoba ni-mouthpiece yabantu masingakwazi ukunisebenzisa njengoba kanje niwagijimise no kwi-platform yakho noma kweyami kuyafana, ngivumile mina. Siyabonga kakhulu dadewethu, thank you so much. Sizothola ke inamba le khululeka mfowethu, siyabonga kakhulu bathi asiqe